Akusho ukuthi ngiyachoma, akusho ukuthi ngiyachoma, akusho ukuthi ngiyachoma, ngithi masicoce, asicoce bafethu. Akusho ukuthi ngiyachoma, akusho ukuthi ngiyachoma, akusho ukuthi ngiyachoma, ngithi masicoce bafethu. Akusho ukuthi ngiyachoma, akusho ukuthi ngiyachoma, akusho ukuthi ngiyachoma, ngithi masicoce bafethu. Njengoba ningibona la fonini bafethu, ngivela la screenini sakho mfethu, angisho ukuthi mina ngiyachoma, ngicela ningizweni kahle bafethu. Ngithi asihlaleni phasi sonke sibonisane, lapho singaboni ngaso linye khona sibonisane. Ngithi masihlaleni phasi bafethu sibonisane, lapho singaboni ngaso linye khona sibonisane. Akusho ukuthi ngiyachoma, angizikhukhumezi bafethu, cela sisizaneni. Akusho ukuthi ngiyachoma, akusho ukuthi ngiyachoma, akusho ukuthi ngiyachoma, masicoce bafethu. Akusho ukuthi ngiyachoma, akusho ukuthi ngiyachoma, akusho ukuthi ngiyachoma, ngithi masicoce bafethu. Akusho ukuthi ngiyachoma, akusho ukuthi ngiyachoma, akusho ukuthi ngiyachoma, ngithi masicoce bafethu. Akusho ukuthi ngiyachoma, akusho ukuthi ngiyachoma, akusho ukuthi ngiyachoma, ngithi masicoce bafethu. Ulwazi sikhonde Swazini bafethu. Inombolo yami yefoni +26876740278 yangu-WhatsAppela. Nami ngiyafuna mfethu ukuthi ungathi nami ungangifaka mfethu, noma ke ungilayele studio nami ukuthi ngicule, yabona ke mina ngiyacula ke yabona ke ngithanda izingoma, ngoba omunye uye akhulume umuntu akhulumise ubuntwana ubungane. Wena uhlabela ini lezi ngoma unokujaja. Nawuthi uyambuza ngale ngoma ihlambalaze kuphi yonephi, adideka noyikhanda athi hayi ukuthi ashaya umrayirayi jika ngci njengenja. Uyabona nayifuna ukulala ingoma naka amagama, uyabona unake lamagama ukuthi athini, uyabona. Hayi abanye abantu mfethu bayalimazana kakhulu. Uma ungaya ngabantu uzosalela emuva. Uyazikhethela phela nje, ukhethe kahle. Thank you. Nibe nosuku oluhle bafethu.